mama Tshepang. Hawu phindile kunjani mntanami? Nami niyaphila mama Tshepang. Hawu nami ngiyaphila my darling my sweeties. Hawu ulethwa yini wena sithanda sami? Oh bengisathuma uma athi usacela iphasela lakhe. Oh ayishikonje ngikoloda nomama wakho engikoloda abantu abaningi. Ngikoloda nomama wangali igrave neacha ngali. Eish mntanami. Yo eish ngikhohle nokhohle ngikoloda umama wakhazi. Oh angazi ukuthi ngimkoloda malini. Bamba so mntanami. Ngiyabonga mama. Ngisale ngidahle. Awu hambe kahle mntanami. Hayi man. Mama nomntana zange ngimbhadale. Tshepang. Yebo sikole, what's wrong now? Awugijima ulande lo mntana. Umthe uthi abuyisa imali yami mama wakhe ngimbhadalile man. Okay sikole, ngiyaza manje. Yo man. Ha. Hinile. Hawu, yini Tshepang? Sinani? Yo, uthi sikole, cela ungihage. Hawu, ngiyahlanya wena nomama wakhe hagiyani. Sikole akafuni. Hayi bo philile, nikeze. Yamuzi sikole uthi ngihage. Yo.